Awesibuyile bafethu namhlanje ngiphathele top 5 engoma eshisaza le South Africa fethu and wena all you have to do fethu ukuthi uye kwama comment kanjalo usho ukuthi iphi ingoma oyifisayo ngathi ngangena kule top 5 lena noma usho ukuthi iphi ingoma ofisa ukuthi iphume kanjalo engadeserve kuba la so uthatha isikhathi asingene kuyona. Number 5 isiphethe uMurumba Peach fethu yo lo mchita fethu has been killing it baba. Nawe sozwile ngawo wena ubona kunjani makunje uyazi ngiyakhathaza ngentomsa noma kwenzakala ngiskim sound we stop some samalahle ukho konke engifuna wena Dali uthena uhlala kaso ukho konke engifuna wena Dali Murumba fethu angicela ngalomshita bese yabo ingoma yakhe and I understand the voice yakhe ukuthi ivoice yakhe deep ne so udinga umuntu olapha phezulu intombazane olapha khona izothi mehlangana bethu bese bebhekana besani kuphume le nto le ulozolo lwento. Shout out to Murumba Peach fethu ngithandile le ngoma lena. Okay, number 4 nasiphethe Mnike fethu Tyler ICU featuring iPori namajiti inqwaba fethu yazi nawe hlezi icela inqwaba kwamapiano. Shout out to Tyler ICU fethu ngiyajabula ukuthi ubuyile ntwana yami emva kusinikeza amabhenga amaningi. Shout out asikele yona baba ethu. I see you fethu Tyler wethu Tyler wethu umchita relaxile angaziluhla ngeze idrama yakhe nje wethu umchita alright yabo. Shout out to Tyler I see you fethu uhamba no DJ Maphorisa no Nandipha 808 no CK RSA no Tyrone D. Shout out to wonke umuntu okule ngoma fethu. Okay, number 3 Spettis Motherfucker fethu by DJ Sliqe igama lengoma Ekhoneni featuring Emtee Thato Saul no Saul yo fethu your favorite yami le namhlanje bana yo ihlukile man uSaudi bathi ungene ngokucula bathi uSaudi ne voice azuSaudi bengimthatha kancane because uSaudi bathi ngihlezi ngimbona emjida ehleze ephethilini ekhulume enamfuzela mama life spaseke sereke sibile mahetha ngakuthabe nthunyanje molabo Tela white and a street line anyake body khona tlola double labo celebration difitile hotse ya khapo korega la phapo rostara cycle tsa re fetola thongo sipiana habo get the back flip and keke go take la famo thinking go tsa ka klapo onya go joina ditamo tsa TV sa montela fela etamo Jim se samushes ki gutla se Pablo my first name is Thato rest these niggas like fussel like patro come out tsa mile patro top dogo e kamo. Let's get to the money, let's get to the money, let's get to the money, man. Shout out to Thato Sadio. Okay, yazi. Abana bachita sepitoli fethu idea baba. Anani cadence fethu. Ngasi angazi ichaza kodwa nje khona leyo nto abanayo fethu abathi ngana sepitoli yeke manje ngeni PTA baba. Futhi Zimbe lezi ntwana lezi fethu. Ayike bana. Hlabele phambili fethu. Number 2 siphethe phela bese ke sikhohla asakake webafo webafo into encane fethu into esmall into engawe ithe yazi ke keep album into encane and yo album yakhe imnandi bana and ingoma nje ngithandile kule album lena ibizwa ngokuthi Umathandana Wokwenzan lona ina number 2 wethu ke lo baba asingene kuyona fast issue uma ngibuka indlela okubatshana ngayo
Hey, mfethu Ntencane yazini uyibambile ile nto le TikTok kanjalo. And ushaya le ngoma le ekulula ukuthi besaniye ku TikTok one time. Bese yo trenda ke lapho. Okay, and just shout out to Ntencane mfethu. Unte small. Except Ntencane inkabi yami uyakhuphuka ngiyakubona lapho ukuthi hayi khona lento enyakazayo madoda. Izona ngaphakathi Ntencane. Shout out to Ntencane mfethu. Okay, sihlabele phambili. Number 1. Number 1. Umbhayimbayi mfethu izinja ngeke phela mfethu ukuthi size siloke sikhuluma kakhulu. Umbhayimbayi mfethu. Big Zulu Sjava. Umbhayimbayi ngizokuthumela Umbhayimbayi wedala. Ngizobona thembala njalo. Ngizobona njalo. Njalo. Hello wamuphethi ngalanga. Into ngayazi uphethi nyakanya. Indoni yamanzi lesisiphalaphala. Noma benzonda bembeka amabala. Number 5 Murumba Beach, number 4 Mnike, number 3 Ekhoneni, number 2 Ntencane, number 1 Umbhayimbayi inkabi. Isibiza bayibiza ngani inkabi zezwe. Inkabi zezwe ikhiphile by the way mfethu namhlanje umhla kabani? Umhla ka5. Umhla 12 namhlanje mfethu ngoMay, yazi ngibe ngiwe slow inkinga yami. Okay, namhlanje mfethu umhla 12 ngoMay, inkabi zezwe ikhiphile, ikhiphi album yabo mfethu Umbhayimbayi kuyona le album leyo. So ngisazolalela lezi zinye ingoma bese ngiyasho ukuthi okay, zedinga ukuthi ingene ku top 5 yami. Oh, ayiziright ihleli ngaphandle. Mfethu ngitshele lapho kuma comment ukuthi yipi ingoma futhi ingene la ku top 5 kanjalo noma yipi ingoma futhi ukuthi iphume kanjalo. Ekuse sibagene mfethu, shout out.